izwi nezo lifundayo, it's carrying a certain percentage yobunkulunkulu bukaNkulunkulu. Liphethe ipercent elithile laleli phakade esikhuluma ngalo esithi sizolincenga. Mhlawumbe sesinawo amavesi kodwa sesizocela ama-percent obuphakade balo. Liphethe ipercentage yenkasimulo. Yingakho umuntu noma esanda kusindiswa nje yabo kuba khona amandla abanawo. Yingoba ushunyezwe ivesi elodwa kanti line-percent. Sizocela ubuphakade bezwi. Siliphethe sesiyalazi. Kodwa siyacela ukungaliphathi lodwa. Silikremile futhi mhlawumbe siclaim ukuthi lilapha phakathi kwethu. Kodwa siyabona lihleli lodwa. Konke eshodayo ya ubuphakade balo. Uma lobuphakade balo ungahlala kimi, ayikho into engakenza. Athi obhalayo athi izwi likaJehova lidabula amalanga bomlilo. Ngoba sizolanda lobo phakade bezwi elizodabula emlilweni kodwa lona lisurvive. Uma likuwe lizosurvive nawe. Uma likuwe lizokwala nawe. Noma ngathi udabula emlilweni kuzosho lona lithi wena uthenjisiwe. Kwathiwa noma udabula emlilweni ilanga lakhona liyikukusiza. Under this cloud, bazalwane sikulona, and under this move and the wave of the Holy Spirit, the cloud of glory, kungakashunyayelo. May God heal the sick. May God deliver the oppressed. May God comfort those abakhalayo. uNkulunkulu akathinta abantu bazalwane. Sengathi uNkulunkulu angalapha kwabagulayo. Sengathi uNkulunkulu angaduduza abakhalayo. Whatever pain there is in the hearts of the people, may God uproot the pain and take it away. May God deliver those oppressed. Lokho kucindezela umphefumulo womuntu engathi ke uMongcwele ngahamba nakho, ifu likuthathe lihambe nakho. Uma ledlula lapha lidlule lingase kungakashungayelo. Ijike lento engisho yamukele lento. Wena ozazi ukuthi ukuphi ukuyiphi category. Abakhalayo abaduduzwe. Umuntu kuyenzeka angakhali ngembe siyibone. Kodwa phakathi emphefumulweni wakhe nasenhlizweni yakhe abalilayo abaduduzwe bamukeliswe ingubo yendumiso. Amen. Kukhona into eshiwo njalo esiyone kuthiwa he comfort those who are crying, bese kuthiwa lababela they shall be given the garment of praise. uNkulunkulu eduduza ethatha ubuhlungu, ethatha inhlupheko ekuhluphayo, uyayashiya ingubo yendumiso. Hallelujah. Uma ke ezombathisa umuntu leyo ngubo yendumiso, that garment of praise, uyayekubiza ukuthi ukhona umhlabelelo ohlabelelwa kudala sisakhula ethi uJesu wangethula umthwalo wayesengishiya neculo. Umthandazo wami usho njalo kule mvuselelo, sengathi uNkulunkulu angasethula konke okusiphetheyo abesashiya neculo esolihlabelela bazalwane kube yihubo lokunqoba. Hallelujah. Hallelujah. Amahube esiwahlabelela ubazalwane nokunqoba nathi yiwo lawa abangathi ubufakazi. Sithi kwake kwanje empilweni yami kwafika uJesu zaguquka izinto. Hallelujah. Uma esebenzile ukushiya neculo noma ngesikuthi uyolihlabelela as a melody, kodwa emphefumulweni wakho uyayashinta ethi kwafika uNkulunkulu kwakonakele, kwafika uJesu kwakhondenza. May the same Jesus enze kanjalo bazalwane kulibandla lakhe ebusuku. Amen. Umthandazo ke ngiyawukholwa, I pray believing and trusting. Angikholwa angithandazi ngifunisela ukuthi kambuza ukwenzani. Into engashoda i-receiving part nezo bazalwane. uNkulunkulu engimcela uyangizwa, ubaba ungizwa njalo. Amen. Into engashoda o receivayo. Kungashoda ukukholwa ngasesayidini lakho. Ingakho ngithi ngiyamcela ngoba bengenzela ukuthi noma ngathi ukukholwa kwakho kukuncane wena,
akukufinyeleli kufishane, kodwa uNkulunkulu akuhlangabeze asondele nakho. Haleluya. Isizathu bazalwane ukuthi la siyakhona indawo esi-approachayo asizukunqoba ngeintshumayelo. We are approaching the time where intshumayelo uma ingahlangananga nawe ngesikhathi ayizukuyenza isense. Ngiyacela ukukhuluma bazalwane. Si approach isikhathi why we are on this revival. Angibingelele ke kodwa nayizolo ngambe ngingabingelelanga bazalwane. Siyabingelela babandlovu egameni lika Jesu. Siyathoba nceke kaNkulunkulu. Babona ikhalo bazalwane. Amen. Abanikazi bebandla. Haleluya, umholi walelifa likaNkulunkulu, abanikazi bombono. Haleluya. Ngicabanga sonke siyamazi bazalwane. Haleluya, siyamazi. Okay. Ngiyabingelela abafundisi, umfundisi uZibula siyabingelela, babukhoza siyabingelela. Ngicela nje ukuthi ngiyababingelela bonke ngoba abanye mhlawumbe bahleli lapha angibazi. Haleluya. Ngiyacela nje ukubabingelela bonke bese ngidlula ngoba angifisi ukusuka kule ndawo esengikuyo. Enye yezinto eyenze ngicine ngingasabingelele emhlabeni kusuke sekuzophazamiseka into. Haleluya. Siyabonga baba uNdlovu into ebiyenza ngize ngibheke ngapha ukuthi siyabonga usihosta kanje. Siyabonga ukuthi uNkulunkulu akwethembe. Kimina ke ngibuka ifulfillment yento engayikhuluma ngidakelo uJesu lapha enkonzweni eMothola. Ngathi there is gonna be a faith revival in Ntandi. Haleluya. Umoya ongcwele wayikhuluma wayifayela. Kanti izobambeka. Amen. Ngicabanga ukuthi yayivela ikhomba la ekhaya. Asikwazi ukukushintsha abazalwane okusho inkosi. Haleluya. Do you know ngicela ukukuthiphisa nje abantu abaningi namhlanje abaseyimene ezithile abangasakwazi ukuphuma kuzo bangeniswa yilento ethi sometimes doing the right thing at the wrong time in the wrong place, the right thing becomes wrong. Angiphinde futhi, doing the right thing at the wrong time in the wrong place, the right thing becomes wrong. Angisizo mabethu ke nogogo bethu ukwenza into right uyenze kodwa ngesikhathi eswrong bese uyenza ngendlela errong noma kade right leyo nto right iyajika ibe wrong. Angikwenze kungabi kukhulu kakhulu mhlawumbe kuze kube kude ngisonde seduzana ama accident esinawo amaningi emgwaqeni namhlanje ukushayisana nje kwemoto kusuke kukhona umuntu obekade etwenza into right. It's either bethi uya overtake kodwa washo ukuthi u-overtake endaweni ebenza into right. Angithi bazalwane, it's either uyaphuthunga ubethi ufuna ukudlula le moto ehamba kancane kwasho ukuthi wenza into right kodwa uyenze endaweni errong, wayenza ngesikhathi eswrong. Isikhathi eswrong ukuthi akayibonanga imoto azoshayisana nayo. Amen. Two, u-overtake indawo wrong yikho lokuthi ngalesikhathi ephuma uphumela endaweni right kodwa manje indawo iyajika iba wrong ngoba besekuze kwanemoto ekuleyo ndawo ipheleleke manje bazalwane. Cabanga ukuthi angisadinga uyichaza any further. So siyambonga uNkulunkulu ukuthi ayenze kanje, ayihleliwe umuntu kodwa ke ihlele emazulwini. Angibuyeke ngize kulento bengiyikhuluma. What we were doing here bazalwane, look at esiqeda ukwenza nje manje kuyi-investment yomuntu okhona kulendlu. We have just invested kwi-victory oyidingayo kodwa ungakazi ukuthi uyayidinga. Kulesi sikhathi esiyakuzo ngithike mina kuzofika isikhathi where intshumayelo will not make sense. Kezwakala bazalwane, uma ingayenzanga isense manje. Haleluya. Uma ingayenzanga isense manje yahlangana nawe waze wayethemba wayikholwa, bayakhumbula ade bekhona izolo, wayibamba wathi kuyikho angeke ngisakwazi ukuhlukana nakho. Uma kuza lesi sikhathi, isikhathi sizonyakazisa ngisho umuntu obethi uyayazi into, ngisho umuntu obethi ngiyibambile, sizobona beyibeka phansi. Kodwa bazalwane, the investment worship ne-acknowledgement esiyenzela namhlanje ithi into yami
In the book of Revelation kukhona ingelosi eyabona uJohane. Mhlambe ngenzela ukuchaza ukuthi besenzani. Ibona uJohane iphethe impepho nomcengezi kuyezwakala bazalwane. Lithi iBhayibheli emcengezini kwakukhona impepho eningi. Bese kuthiwa lo mcengezi kwakuspecific ukuthi yini ezofakwa kuwo. Angithi umcengezi kumcengezi kukhulunyiwe iBowl. Cela mhlawumbe ingane zethu aziwazi umcithi eBowl, a golden bowl. KwiBowl kukhona iincense impepho. Bese kuba ukuthi ke le bowl nempepho kulindile akwenzi lutho, it's not moving. Hallelujah. Lithi iBhayibheli kwakulinde ingelosi iBowl ikhona impepho ikhona. Kwakulindwe imikhuleko yabangcwele eyayizokhuphuka iqhamuke emhlabeni. Then ke ngalesikhathi bekhuleka ikhuphuka bese iza ifika ingene kulomcengezi. Lithi iBhayibheli then the angel bese ijika nawo ibheke ngakuNkulunkulu iwuse ealtare likaNkulunkulu. Mayifika khona iyofika ithatha ilahle elivuthayo ealtar elibaswe umlilo ongacimi. Angiyiphindeke le yabona nje kule nto engizoyikhuluma namhlanje ithi into yambamba ubuphakade bukaNkulunkulu ebusuku. Because umuntu ozosurvive obambene noNkulunkulu waphakade. Umuntu ozosurvive umuntu onephakade phakathi kwakhe. Manje njoba sila sizoncenga lona namhlanje. Nikhona bazalwane. Sizwile ngalo. Sishunyayesiwe ngalo. Kushiwo ngalo konke kodwa asinalo. Usiyami ngiyacela ukukisho lo noma unalo ke salisuthi awunalo namhlanje. Wenzela ukuthi uzothola idoze entsha. Ingakho ngizwa ngingasho ukuthi aninalo. Ngithi asinalo. Haleluya. Manje kodwa sizonge ngiphakade. Sizoncenga ubuphakade bukaNkulunkulu waphakade. Ukuthi singakafike ephakadeni physical. Kodwa sicela iphakade lisihlangabeze. Ubuphakade buhlale kithi ngoba akekho ozodabula kunomzuzu. Kunomhosho kufanele kuwelwe kuwo. Kunomhosho isigodi bazalwane okuzosala kusa abantu. Hayi abangakholwa ngithe ukholwa lemvuselelo. Kodwa kuzosala abantu ngoba isigodi sifuna umuntu phakathi kwakhe. Hayi ekubambe ngesandla phakathi kwakhe. Abe nephakade libe kuye. Glory to Jesus. Athumezodabula entwana ekuthiwa akekho ngasurvive, akekho ngadabula. Athi yebo ngiyavuma kunjalo kodwa mina ikhonto kimi. Athi mina ngizukuphelela la. Mina ngikwazi ukufela la. Mina ngingose phakade. Uzothi umesho athi ngiyaxolisa khona kuyafiwa la. But destiny is calling my name. Eternity is calling my name. Ikhonto engimemezayo mayimemeza isabela lapha phakathi kwami. Glory to Jesus. Khona awusiyami malingimemeza iphakathi. Ngizwa emaphakadeni bamemeza abantu. Kodwa laba bantu abamenyezwayo into eyenza bangasabeli ukuthi lento emenyezwayo iseceleni kwabo ayikho phakathi kwabo. Bakhwele basemasontweni, bakhwele bakuma-stadium kuyakhonzwa, bayathandaza bona bayashumayela kodwa lento emenyezwayo kulo mzuzu ayikho phakathi kwabo. Usiyami ngiphakade ebusuku. Sizonke ngiphakade ebusuku. Sizonke ubuphakade ebusuku. Hallelujah. When you speak about uJesu obuyayo bazalwane rapture, khuluma ngale nto engishoyo. Ngoba irapture izile ukuzokhalisa icilongo elizozwakala ngendlebe. Ukubuya kaJesu akuyi ukukhala icilongo elizothi bababa lizomhlaba bazalwane. Ingakho sazi ukuthi zonke lezi zinto ezikhulunywayo ezingevele zingama false alarm. Ngoba alikwazi ukuvele lizwakale nje. Alizukuzwakala nje.
lizokhala la phakathi komuntu. Manje njengoba sila sizoncenga leyo nto ukuthi awuyivalele ngenkulunkulu, sasishumayelile ngayo, sasithandazile ngayo, siyambulile, sayifundisa, kodwa sasicela leyo nto leyo ivalelwe phakathi kwethu. Ngoba kusisikhathi when no one's gonna preach, alizukushunyayelwa, lizoqubuka kumuntu. Sizoncenga iphakade ebusuku. Hawu Nkosi yami, utshela oseduze kwakhe in case akangizwa mina. Hawu makhelwane, ungakhonzi namhlanje nendwayela. Sizoncenga iphakade, sizoncenga ubuphakade baphakade. Hawu Nkosi yami, mina ngisho ukuthi usho ubuncenga nawe la phakathi kwakho. Uyisho Nkosi, ngiyalincenga iphakade. Hawu Jesu, ngiyalincenga iphakade. Ngiyacela ungiphe ubuphakade bakho. Ngiyacela uNkulunkulu kungabazi nje ubuphakade ngizwe ngalo, kodwa ngiyalincenga. Mina ngithi akuncenga inhliziyo, kuncenga umphefumulo, kuncenga ingqondo. Ukube kuthiwa emhlabeni isikhathi sethu besiyohlala phansi senabe, nomunye ekuleli yakhona lincenga azalizwe, asukume sethi sengiyezwa usenginikile. Kodwa ke ngoba sisemvuselelweni yokukholwa, angithi masikholwa asifuni ukuthi size sizwe movement, noma sithi sothi silitholile ngoba sizwe kukhona isandla sisithintana. There might be no hand that is touching us, but if faith isandla esilibambayo ngokukholwa, angithi akasinqobeli lutho, akasigodleli lutho. Ungubaba wethu, ngeke simcela into angasinikezi. Uthi uma sicela uthe egameni likaJesu lokho esicelayo wokwenza. Ngakho masikholwa njengoba silincenga, siyazi, siyakholwa ukuthi sesinalo. Sesingafundiswa nje indlela zokuthi uligcina kanjani iphakade. Akuve kulula bazalwane. It is very easy to receive izinto kuNkulunkulu. Into nje ehlula ibandla i-maintenance. uNkulunkulu nje when you ask something, uNkulunkulu uyidedela ngaleso sikhathi. Into enzakala ukuthi sihluleka ukuyamukela. 1, 2, sihluleke ukuyigcina uma sesiyitholile. Manje ke kwashoda abantu ekushumayeleni, abafundiswa abantu ukuthi igcinwa kanjani into. Nikhona bazalwane, ngiyamthanda uManowa, bafundisi bami, ngiyamthanda uManowa, ubaba kaSamson. Haleluya. Indoda eyathi mayitshelwa kufika ingelosi kwathiwa bheka umkakho uzokhulelwa, kwatshela umkakho uzokhulelwa nibe nengane emva kwesikhathi eside, befuna ingane beyizinyumba nezo bazalwane. Lithi iBhayibheli wathi noma esezwile ukuthi umntwana uzozalwa, ngithanda le part yakhe ethi uManowa akabanga over excited ngokuthi ingane izozalwa. Kwathi makufanele ajabule wajabula masinyane. Wayisethi le ngane izaleke ngendlela, iza ngendlela engingayazi ukuthi iza kanjani. So wayisethi ngiyacela umcela uNkulunkulu ukuthi aphinde ayibuyise ingelosi izositshela ukuthi ukhuliswa kanjani lo mntwana. Chaza ukuthi uma sengiyitholile le ngane ngizoyigcina kanjani. Nanso nje bazalwane into enza shumayela. Nomunye angayifundela iBhayibheli alithola ivesi ayizwe indaba athandaza athi into esiyifundisayo nje nethi ukuthi igcinwa kanjani, ikhuliswa kanjani. Sengiyitholile ngikho into enza nje siyesontweni ukuyozwa ukuthi ikhuliswa kanjani, idlani ingane. Phela ilapha athola khona ukuthi impuca ayikuthinta ekhanda lomntwana. Cabanga ukube wajabulela ingane kanti amandla seyinweleni ngokwecebo. Wathatha isikero enebona ezinye beyigundo oyise baso, athatha isikero agunda ingane kanti akazi ukuthi umnaziri. Yayi mina ngiyazizwa bazalwane, ziningi izinto zebandla ezagundwa ukuthi, nezalinyazwa ukuthi, nezaphuphiswa ukuthi asibuzanga kuNkulunkulu ukuthi ziphathwa kanjani. Ezinye sathi sesazi ukuthi umukholo ukwenza lokho, umusindisiwe ukwenza lokho. Kwavuka abashumayeli abathi akusho lutho, sayigunda insindiso, yaphupha insindiso. Namhlanje ayinamandla ngoba yagunda inwele,
yazalwa ingenamandla, hayi ngoba yayizalwa ingenamandla wayengeke uNkulunkulu ayilethe into engenamandla. Ungusomandla igama lakhe, u-operate emandleni, uhlala emandleni, usebenza emandleni. Wayengeke asinike into engenamandla, wayengeke uNkulunkulu. Inkinga insindisi ifana noSamson. Ushodo Manoa abayobuza ukuthi yini ekufanele ingenziwa kuye uma kukuthi uzalela ukuzobulala amaFilisti. Iweapon yakhe yamandla kuphi? Bese kuyashitha ungamgundi. Uthi noma ubona abanye bayigundeza, ungayigundi ingane yakho. Hawu mina ngiyakhuluma ebusuku. Ungayigundi insindiso yakho. Noma abanye bangayigunda ungabusayigundake. Ungayigundi manje abafanele iyobulala amaFilisti. Ungabusayigunda. Church, ngabe nisayigunda bafowethu. Isona sikhathi sokubonakala kwamandla aso lesi. Isona sikhathi sokudabula ngamandla ayo. Isikhathi esikuso sizobuza amandla ensindiso. Angiphinde futhi wonke amahemhem nezimpi enizwayo emhlabeni ukunyakaza, the revolution ekhona noma ngathiwa ibizwa ngani, izobuza amandla ensindiso. Bakhona yini oSamson that are still living? Akhona yini oSamson abasurvivile emathangeni kaDelilah? Bakhona yini oSamsoni abayigcine kahle imfihlo? Glory to Jesus. Ngoba kunjena nje oSamson esasithenjiswa bona ukuthi they will lead us siyobulala amaFilisti. Bona baye kumaFilisti, bathanda amathanga khona, bathanda oDelilah bakhona. Athi uJesu lithi lenkosi ningalingisi lelizwe nakho konke okwalo. Mhlawumbe ucabanga ngisho ubufebe kukude kakhulu lo sikwi-revival yabazalwane. Sizothiswa abazalwane nisigundinwele. We imitated the world. Sakhohlwa ukulingisa uKristu. Sasinikeziwe into okufanele siyilingise. Athi umpostoli banabalingisi babo njengalokhu nami ngilingisa uKristu. Igundiwe insindiso amandla kodwa njengoba silasi zoncenga wona amandla futhi. How restore the joy of my salvation. uDavid usho njalo mayithandaza uthi restore the joy. Buyisela uNkulunkulu intokozo yensindiso yami. Buyisela uNkulunkulu amandla ensindiso yami. Praise the Lord. Njengoba sihamba nje ngithi sihambe siyathandaza njalo. Uyakuthatha okwakha ngithi. Ungazi ukuthi akakashuma seqedile lo mama ukushumayela momlalele kahle. Sesingathandaza sihambe bafowethu. Haleluya sicela iphakade ngithi sesoncenga iphakade. Thusi lincenga ngendumiso yethu lebengiyisho ngithi siyibeke emcengezini. Ukuba iye kuleli altare elivutha lingacimi. Kusho ukuthi lo yamlilo baswe umlilo waphakade. Uma leli altare naleli lahle lingahlangana nemkhuleko yethu, imkhuleko yethu yokhuphuka njalo uNkulunkulu. Iyothi mayiphambi kwakhe njalo athi kwayafika lendumiso, kwafika lokhu kukhonza. Haleluya. Athi kuyobe kusakhuluma iphunga lakhona liyobe limkhumbuza uNkulunkulu ukuthi ufaith wayezocela iphakade. Haleluya. Noma mina sengikhohliwe kodwa ngenxa ukuthi inuka njalo phambi kwakhe iyobe imkhumbuza ukuthi wayezocela iphakade ngalolu usuku wafika wazocela iphakade. Bese kuba ukuthi uma kukhona into efuna ukungiphelelisa endleleni ngingakafika emaphakadeni athi ohlabelelayo eyethi indaba ayipheleli la kodwa iphelela emaphakadeni. Manje ngiyohlabelela ngimi kuleyo ndawo ethi kuyaphela la kodwa bese ngihlabelela impepho e-altare. Besiyakhuluma lento esiyibekile namhlanje. Abazalwane namhlanje kule revival we are here for the preparation. Sizolungiselela uhambo. Asilwazi nini
kuyiqondanele nje ukuthi kuba uSeptember. Le mvusela besingayenza nango-October, besingayenza nango-last month August. So angisho ukuthi ngithi nihamba ngoSeptember, sihamba noma yinini. Namanje njengoba sicela ukuqeda ucela singahamba nje manje. Njengoba sathi sicela iphakade nje usangalidedela lithi si masihlangana nathi athi angisala sengilithatha futhi. Same time bazalwane. Noma yinini any minute. Sicela iphakade uNkulunkulu. 2 sizocela intokozo yensindiso yethu. The joy of our salvation ithi kufanele ngabe siyayibona isinqobelo. Into enza ngathi ayina hayi ngoba singathokozile. Mina angisho ukuthokozwa ama-chorus. Ngiyayibona le ntokozo yensindiso yokudansa ama-chorus. Mina ngisho le ntokozo la sekuthule konke. Intokozo oba nawe ubhekene nesimo. Isimo othi ubhekene naso kubaleka abantu. Usale wedwa ubhekane naso. Kodwa ube nejoy. Ungayizweli uNkulunkulu ekulahlile. Uthi ke noma abantu bangaqhela kodwa uJehova kanye nabangisizayo umi nami, umi ngakimi, angingedwa. Yinto eyoba iphakathi kwakho eyokwenza ukwazi ukusho kanjalo. Intokozo yensindiso yakho ukuze ube nawo kuyombiza uNkulunkulu uJehova sebawuthi uSimakade, kuyombiza ophezulu konke ukuthi enze something ezokwenza ukuthi ungadisappointeki. Ukuze wena uthi intokozo yami yensindiso yami kimi uJehova unkobiza ukuthi ayilungise izinto ezifuna ukuphazamisa your joy. Uma insindisweni sanibonani bazalwane, alibonga igama elinamandla. Kuzombiza ukuthi ukuze agcina usentokozweni, kuzombiza ukuthi enze izinto ezipositive zodwa empilweni yakho, avumela upositive kuphela ngoba uyazi unegative uzokuphuca intokozo. Abese kuba uyena olwayo alwe nayo yonke into eza negative, alwe nezimo kuwe ezithi negative. Athi masibheka athi leso mangasidedela siye kuyo sizomamuka intokozo yensindiso, it will still the joy. Abasevimba uJehova sebawona. Sizocela uNkulunkulu intokozo yensindiso yethu. Ijoy of salvation angimchaze umuntu ongalindi ukuthi ngisho ngawani, mangaqala ngawani ngashona ilanga. Uma ekunika intokozo yensindiso, ngike ngathi ke kulezi insuku mangikhuluma ngathi isalvation bazalwane iza nepackage yayo. Usuke egejile umuntu omukela uJesu njengenkosi nomsindisi, akholwe enhlizweni yakhe, avume ngomlomo wakhe, abese kuthiwa usesindisiwe, abese ngayitholi ipackage yalento okuthiwa useyitholile. Amen. Angilinganise, ngiyamthanda upractical. Kunjengokufika eBoxer kuthiwe ibraai pack iwu200 kade kubhaliwe ephepheni lesale kwathiwa buy one get one free, ukhokha u200. Bese wena mawufika esitolo uphethe u200 uphume nebraai pack eyodwa, kanti bekuthiwa buy one get one free. Usukurojwe kanjalo ke uma insindiso yakho ingahambi nepackage ephelele. I thank God bazalwane ukuthi mhlanga ngumukela uJesu, hlangana nensindiso ngahlangana naye nepackage. Package yami yonke yayiphakathi. Hallelujah. Ngayithola lokho okuthiwa buy, ngamthola ngakhokha. Nikhona bazalwane, ukukhokha bazalwane ukuhlukana nezono. Lokho kwakubizwa inkosi kimi ngayinikeza. Ubuy ke loyo. Bese kuthi lokho ukuthi uzoba nani ube nani, uget free. Ngoba silibandla lifuna uget free, kodwa ubuy asifuna ukukhokha. Ibandla lihamba liphatha ibraai pack embili, liphethe 5 kg abawu2, lithi iphepha lithe buy one get one free. Kodwa masekuthiwa yebo lisho njalo, masekuthiwa letha ke phela imali kabuy one, hayi akamfuni nobuy.
ufuna uget free ngoba ibandla lifuna izibusiso zensindiso. Abantu bafuna imoto kaJesu, abantu bafuna imizi kaJesu, abantu bafuna imali kaJesu. They want to free, they don't want to buy. Yikho bethwala nje, yikho bethwala abafuna ukukhokha. Awusoze waphuma eboxa nebraai pack. Nkosi yami, kungenzeka yini eboxa uthi uma waphethe omabili awunikizwa umoya bazalwane, ningilalele kude. Uthi uma waphethe bomabili bese uthi mawufika ethini uthi yazi anginayo imali yokwakhokhela, anginayo imali yokukhokha. Bese bethi bona hayi lungileke ishiye le khokhelwayo bese uthatha leka free. Yini lesiyenzayo bazalwane? Yini lento eshunyayelwayo ethi ungathola free noma ungakhokhanga? Uma uBox engeke kwenze kanjalo noJehova Sabaoth. You have to pay first, then you get the free peace. Yahlukana nesono, iyasala imjolo, ayasala amasoka, bayasala amabeyikane, bayasala amabeyikane, yasala utshwala, hayi bafowethu yasala idlozi. Sizona ukuphakathi la. Hawu ungakhohlwa mhlawumbe uphuphuza lo seduze kwakho umethi sekushumayeleka ngabantu. Umtshela uthi inkinga sincenga iphakade. Mtshela ungalimali makhaya. Indlela yokuncenga iphakade le. Iyona yodwa indlela esingancenga ngayo iphakade le. Glory to God. Ungalimali sincenga iphakade. Njoba la uzwa nje ukuthi uBox akasoza akunika ibraai pack yakhe free ungazange wakhokhela lekhokhelwayo. Manje namhlanje sinabantu abanye sebeze bayashumayela, abanye banamabandla abakaze bakhokhe, bano get one free. Ngenzela-ke mina njengoba ngikhuluma nje angithi sizoncenga iphakade. Shona wathi hayi kabi makhelwane, lento ayikho personal, siphambi kwaleliya altare lomcengezi. Manje sifuna le yanto evutha phakade isivuthele njalo. Haleluya, haleluya. Iproblem bazalwane, ngenzela ukuthi ukwazi ukubona. Praise the Lord. Uma nje usonto esontweni lika get one free without buying one, soze ulunuka iphakade. Ungavumi kube khona umuntu okushumayeza uget one free without buying one free. Uma kuthiwa hlala nesoka lakho akunankinga, baleka. Baleka-ke ngoba iphakade into ongasoze wayinuka. Ngeke ulithole, ngeke ulazi nokuthi iphunga lakhona linjani. Glory to God. Ngoba lo mzimba uyithempeli likaMoya oNgcwele. Lo mzimba uhlala uNkulunkulu lo mzimba. Awukwazi ukuba izitho zesifebe uphinde uzohlala uNkulunkulu. Awukwazi, ngeke kwenzeke. Kungenzeka hayi kuleli, hayi nakwelizayo. Sizoncenga iphakade bafowethu. Sizoncenga iphakade. Hawu sizoncenga iphakade nje. Njoba usizwa sikhuluma nje hayi kabi. Omunye uthi awushumayele kahle kabi lo mama izolibeka umnandi. Besijabule besingene ebukhoneni. Sizoncenga iphakade ke manje. Angithi sesingene sezwe ngoba mnandi. Kodwa sesinento eNkosi ngisengicela ukuhlala la ngabe ngisahamba. Uthi uRuth uma ekhuluma noNaomi encenga iphakade uRuth encenga iphakade uRuth uthi uNkulunkulu wakho makabe uNkulunkulu wami. Uthi ungancenga ukuba ngushiye, ungabusancenga ukuba ngibuyele kwaNkulunkulu bami, ungancenga ukuthi ngisale la kwaMowabi, uthi ngiqala ukuhamba nawe ngiye kuNkulunkulu wakho
sebuthi la ufa khona uyofela khona. Singangiphakade bafowethu. Ngisholo ukuthi ungavumi-ke noma uNaomi angakuncenga. uNaomi iy'ntshumayelo ozozizwa zikuncenge zithi uhleli kahle uma uhleli kanje. Avuma uNaomi akuncenge. Avuma uNaomi akuncenge. Abusavuma uNaomi akuncenge, sekulate, sekonakele kakhulu. Sekulate. Abusavuma salithi uhamba naye. Glory to God. Salithi uhamba uye kuNkulunkulu wakhe. Hallelujah. Salithi uya kuNkulunkulu. Noma usungafika usukhothoza. Ephakadeni salithi ufika ukhothoza ungene ekugcineni uthi ngikholwa isikhathi eside ngijola kodwa ngiyalincenga iphakade sengicela ukuyokhothoza mhlawumbe ofaith sebevunile namba sebefakaza bethi babuya khona sebesho bethi kuyenzeka noma angithi manje sengigugile manje kodwa ngasindiswa ngikuma 30s ngalesa sikhathi nami ngangiyouth ngokwase South Africa lalingivumela iSouth Africa ukuthi nami nga-actor as a youth person kodwa ngathola ivangeli bafowethu elangenza ngashiya konke. Glory to Jesus. Ngangikwenza konke kwasala konke ngoba ngezwa ukuthi ephakadeni abangena babephila njengabo. Ngenzela ukusiza umuntu othawu phela sebebadala fela. Ephakadeni ngena abancane uthi ngabona abakhulu nabancane. Ngabona nabancane nabo badinga ukufika beliphethe iphakade. Ungathi ngoba ngimncane bese uthi uzokwenza noma kanjani ngisemncane ngidlubusha bami ngisemncane. Hayi ke uyakwelinye iphakade likhona iphakade lalaba abadlubusha balo likhona nabo. Hawu Nkosi yami ngayikhuluma bazantu edidingo sincenga iphakade. Ngeke ngathi mangikhuluma uma umzalwane la ngithi mina iphakade lele selishumayelayo mhlawumbe siyadinga ukuligcizelela bishop ukuthi libili. Iphakade lilodwa kodwa linendlela ezimbili. Uyawubona uma ufika endaweni bese kuba uthi section into section ukuthi khona sesimla kodwa bese ukubona uma ulayelo umuntu athi mafuku uzofika uthathe uleft uma uthi uthatha uleft kanti ihlukana kanti awusanibonani iku left yombili vele ufika wajika ngo left kodwa uma ufika la ku left iphinde wona lo left uhlukane kabili. Linjalo iphakade njoba silasinenge iphakade wena ozosho ukuthi ukhetha liphi. Likhona iphakade likaSathane khona baye kulahlweni kwaphakade kufene ekukhaleni egedleni kwamazinyo imini nobusuku abayukuphumula bekhala njengoba nathi usizwe sinenge iphakade sithi sincenga the joy of salvation ingoba sinenge intokozo yaphakade othi kuyoze kube phakade sihleka kuyoze kube phakade sidumisa kuyoze kube phakade sithokoze ebusweni benkosi asiyuphuma khona siyohlala phakade kanjalo nalabo abenzo kwabo kuyoze kube phakade benza lokho abakwenzayo. Nabe ngithi awulincenga iphakade la intokozo kaNkulunkulu ikhona. Intokozo yaphakade ihlala khona. Akuthengwa one kutholakale one free without paying for the one. Uqala ukhokhele nje ukushiya abakini. Basekhona kodwa abantu phela kade sagcina thina sihlale entabeni bafowethu futhi sibuye sithunywe imilayezo emkhulu yabona bazalwane. Sibe sithunya imilayezo manje ngamanje ngithunya umlayezo omkhulu kodwa ngizama ukuthi ubalansise. Lento ethi sincenga iphakade ungacabanga ukuthi yakuyashungayelwa kwenye indawo. Khohlwa, you can go and Google. Search, go as far back as 1912 akekho umuntu. Angikhamisa ukushumayela kwami lezo bazalwane. Akekho umuntu wakwafika phambi kaNkulunkulu ezothandaza athi sazoncenga iphakade. Nama kusiye yami. Isikhathi esikuso okuthe makukhala ibandla uNkulunkulu wezwe esezulwini wayisethi ke yazi laba abantu abakhala iyodwa indlela engabasiza ngayo lesi sikhathi nalesi sigoda bayokwehlela kuso bazohlala khona bazosala khona bazodliwa zingonyama khona. Wasethi ngiyabezwa abantu bami bekhala kezokhala bazalwane akukhali zona izoni namahe kukhala amakholo. Usethi ke kodwa inkinga ukuthi bakhaliswa ukuthi ingoba izilwane izobadla ngoba iphakade alikho kubo. Isilwana ngeke simudle umuntu wasephakadeni. Zwana ukuthi kuthiwani ngalomuntu. Uthi oshoya iprofeti uthi kuyakuba khona umendo.
ku-y section kuzothola umendo bese uthola le ndlela bese kuthiwa le ndlela yobungcwele bese kuthiwa abahamba ngayo kuthiwa ngeke baduke. Glory to Jesus. Kuthiwa noma beyiziwula ngoba vele ihanjwa ngokuhlakanipha, ihanjwa ngokukholwa, ihanjwa ngobungcwele. Akuhambi ukuhlakanipha nemfundo, ayihambi khona kodwa kuhamba iqiniso levangeli. Manje uNkulunkulu uzwe ibandla likhala lifike ku-y section. Manje kule ndlela kungeneki ngenxa ukuthi lapha emuva lahlangana nezigcwelegcwele zayiphuca ubungcwele, zathi abusho lutho, zathi noma ungaphila kanjani Jesus loves you, Jesus cares. Angeke uNkulunkulu ekuthanda kangaka kulahle. uNkulunkulu ufuna sijabule emhlabeni, sakhuthuzwa kanti sikhuthuzwa into esiyidingayo lapha ku-y section. Sizonca ngiphakade bafowethu, uyabona akusesikho ukulincenga ukuthi hawu uNkulunkulu kusilahlekele sikhuthuzile, kodwa senzele umusa uthi uSamsoni ake ungikhumbule kubekanye ngenxa yamehlami ukuba nje ngife namaFilisti ngasali sengifaka nje ngawadanseli kodwa ngiwabulale. We wanna die in our identity. Sifuna ukufela kwi-identity ethi siyinsindiso thina singabantwana bakaNkulunkulu, sisindisiwe nasekufeni kwethu nasekusitheleni kwethu. Ngafise ngiyihedeni, ngife sengicela impepho, ngife sengicela inyamazana, sengithi aningithengela ibhodlela ekhemesti. Phela wena wazi ukuthi ekhemesi kodwa iso inyanga hawu bazalwane ngizohluba ingqondo. Ngoba omunye ucabanga ukuthi ungena ekhemesti ungena kwaNkulunkulu. Ekhemesti inyanga sezapromote khona ama product, ziyakhokha zibeka iproduct etafuleni eshalofini. Wena uzolokhu uthi hayi ilokhu ngithenga ekhemesi imbiza. Abazalwane bafa bedla imbiza, bacabanga ukuthi baya phakadeni begcwala imbiza eyiswini. Oyinye ibizwa ngesingisi forever living. Awunayo living wa forever wena. Ingakho ngithi kuncenga ukuphila okuphakade. Sizonga ngiphakade ukuze ube no forever living kuwe. Athokholwa yimi njengokusho kombhalo eswini sakhe kuyagobhoza imfula yamanzi aphila u-forever living ula. Engani uJesu wabafowethu emhlabeni wadayisa u-forever living uJesu. Wathi ume khona omile makeze kimaphuze, athokholwa yimi njengokusho kombhalo eswini sakhe kuyoba khona u-forever living. Ngizomphuzisa, ngizomnika imbiza enamandla. Nangu uJesu, nakho ukuphila, nangu amanzi. Wena ongakamemukeli uJesu woza kuye. Sesivunile salusuzokhothozake wena. Yebo ufike ngesikhathi sokukhothoza kodwa sokushiyela ikhwebo. Yizo lezi sikuphosela. Praise the Lord. Glory to Jesus. Hayi basana kulo y section kuthiwa umendo nendlela yobungcwele. Manje ibandla basana libonakala limi kanje. Limphambi kwayo y athoshoyo athohlabelelayo. Abanye baqala kule ndlela. Baqala bayingena no left kwathiwa jika left wajika. Mayifika lapha ku-y section wayithola umncingo le.
lithi abanye uthohlabula abanye bahluleka babuyele emuva, athi abanye baqala indlela entsha. Leyo ndlela ihamba abantu abaningi, yiyo lena aqhweba kuyo uJesu. Uyani kuleyo ndlela? Ayinilethi kimi, ayimise phakade engalithembisa lona, ayihambi leyo ndlela. Wakukhulela emakhaya kumemeza umuntu ephezulu akhentabene ukuhamba phansi, uyahamba endleleni eyingozi okunamaphuba esamemeza athi wena no akalazi igama lakho, athi wu ayihambi leyo ndlela ngoba akakwazi negama lakho, kodwa usememezela into ethi sinda ungafi, phapha baleka, phenduka, repent. Ayihambi leyo ndlela. Abahamba ngayo badliwa zilwane ezihahayo, kodwa kule ndlela yomendo nobungcwele lithi abahamba ngayo bayikweduka. Lithi noma beyizulu noma bangaba zimpumputhe, ngoba noma bangavaleka amehlo baholayo uyabona, iphakade lakuwe liyabona, liyazi. Uyamazi umuntu ongaboni esenephakade lokungaboni, akwazi ukuthi engaboni athi ahambe la endlini ngoba usiyayazi le ndlu. Uyakwazi ukuyivukela embhedeni wakhe ahamba ebathroom yakhe ngoba ufamiliar kalenda akaboni, kodwa uyakwazi ukuhamba azafike la afuna ukuya khona. Akwazi ukuthinta imali athi u20 rand lo, athinti wena mawubuka ube nento ethi bona njani u20 rand, uzwa ngani wena obonayo noma ungakuthinta ukwazi ukuhlukanisa. But ngalesikhathi eba impumputhe ama senses akhe abasharp. Hawu kodwa Nkosi yami, ngoba injalo nalento ensindiso sonke sasazi ukuthi washihlo lizokubulala, bazokuqeqa abantu abadala yoginqa nezimoto yoba namabhadi. Haleluya. Ngasikhathi sisabona sezwa kushiwo njalo, kodwa ngamhla sithatha umpumputhe bokholwa. Glory to Jesus. Sibona khambeka kuze kubeka lokho. Ungabala nawe uneminyaka emingaki ihlosi lingakubulalanga, you still alive. Kuze kuba namhlanje ihlosi alikubulalanga, kuyahambeka kulomendo nakule ndlela abahamba ngayo. Abahambi ngokubona, kodwa bahamba ngokukholwa. Nabo kubumpumputhe bendlela ngicela ukubembule ebusuku, ngoba kwakungasho usokhunyiswa amehlo, kodwa kwakuthiwa uyohamba ngobumpumputhe bokukholwa. Uyokuzwa izwi ukholwe yilo, lingayenzi sense kodwa ukholwe. Ube impumputhe uthi ubone ukuthi mangenza lento ngizawufa, kodwa uvela ube impumputhe ethi ngiyakholwa. Ukukholwa kukwenza ube impumputhe, uvela ungene ngalendlela ubambe lento uyenze njengoba izwi lisho, usuyimpumputhe yakho ubone kwenzeka. Ubumpumputhe ngakule ndlela angasho ukuthi uzophuthaze njengomuntu, kodwa ilento ethi uzwizwi wasulamukela ngokukholwa liyenze sense, liphambene nathi, liphambene nentando yomuntu. Izwi like likuphambanise nohulumeni, izwi phambanise neConstitution of South Africa. Hey, ngoba ngiyanitshela bazali sisesikhathini la those abangene ngowayilo, abangangena ngomendo nendlela okungcwele basenkingeni. Mina ngiyanicela ncengani iphakade bese niyolincengela abantu beni, uyoncengela umuntu omaziyo uma uphuma la, uyoncengela inesi elabulala ingane la aborta, lithi umsebenzi nikhona bazalwane lahlulwa uthi omunye ingane siyasebenza. Mina ngizokutshela ikhanjwa kanjani kuyo, ngizokwelekela noma ngathi uyasebenza ungakwazi ukuyocela. Hawu kanti wena uNkulunkulu omncane, angithi ke namhlanje phuma noNkulunkulu omkhulu, lo nkulunkulu okufuna ephakadeni uzokwenzela ifavor. Ngiyayikhuluma ke le, ngiyakupha mahala, ngiyamazi. Thatha isitulo, cela ukukhuluma nomphathi, hamba uyothandaza, usuke ekhaya uthandazile, uthanda Nkosi, angikwazi ukuphambuka endleleni yakho, angikwazi ukuhamba ngiphambene nawe, angikwazi ukulahlekelwa iphakade.
ngoba uma ngibheke phakadeni lithi ungabulali noma ngathiwa umsebenzi otibulala ungabulali, bese wena ngoba uhlakaniphile uye emadolweni uyothandaza noma ungafast uzila ukudla, uye manje uthi Nkosi wena uNkulunkulu ophezulu konke, uNkulunkulu wenyama yonke, uNkulunkulu wengqondo yonke, uNkulunkulu wenhliziyo yonke, uNkulunkulu wemphefumulo wonke, umcharge umbeke phezulu endaweni yakhe. Uthi nale nyama engiyokhuluma nayo uNkulunkulu phezulu kwayo, nale ngqondo engifuna ukuyorizina nayo uNkulunkulu phezulu. Uyazi nangisho nokuthatha ibhodi uzuye kuhulumeni phezulu, your immediate supervisor uhlala uthi mphathi uyaphila mphathi, wathi mphathi ngiyabuye mphathi nginendaba lapha, hey usuthandaza usuqedile usuyakholwa futhi, bese umtshela hey mphathi yazi manje lapha umphathi, ngithi umphathi yakwazi ukuthi uyakholwa. Inkinga yeni nina nikholwe esontweni, emsebenzini abakwazi ukuthi uyakholwa. Ingakho umphathi engeke akulalele ngoba vele uyadelela wena emsebenzini, akavelanga uJesu wakho emsebenzini. Uyaziwa nje ukuthi udelela nabadelelayo, nawe ugoloza nabagolozayo, uyaziwa nje. Kanti ukube ulokhu uhlukile ubuye ufika ususondeza uthi hey mphathi ngoba ungibona ngathi ngihlukile nje, kunendaba lapha ethi ngiyakholwa, ngisindisiwe mphathi. Manje insindisi nezinto eziningi. Yazi nabe ngicela mphathi ukuthi ungamangali ma usuthola ifile yami mangisebenza ngabe iOB yami isithi mina laba abakhipha izisu ngizocela ukubafaka kulo system ngapha. Angithi eclinic sisebenza sibathathu, bese usho ukuthi mina mphathi sengenza ukuthi usister lo maye ngireporta ngingalithola icala kwembe uunderstand mphathi ukuthi indaba ngenza lento, bese uthi ngenza ukuthi usister mayilokho ethi yindaba lokho baletha kimi ngimphathi ngenxa yalokhu nalokhu. Angithi izulu liyobe likwembethe, uNkulunkulu uzobe khona la. Awufika usuthi hayi mina nje ngeke bese bekuzwe ngoba kusakhuluma wena, kukhuluma inyama yakhe, akukhulumi yena umoya. Angithi sizocitshisana lapha phela ngenxa yokuthi sincengane, ungakhohlwa phela sincengane, sesincengela nabanye ezobazala. Bese umuntu mphathi bengicela ukubadlulisa ngapho kuphambene nami. Uyazi ukuthi umuntu onedlozi ngasho acela athi manje nje yabona makungena lolu hlo ngicela lapha abasindiswe ngoba manje ngiyaqibula, ngithimule kakhulu mphathi, ngiyaphazamiseka. Ngicela abasindiswe ukuba ngingenisa ngapha. Uma ungizwa nje ngithi ho, bese ke umbona ngimkhipha usuyokwazi. Ngithi mina baya into eyenza abazalwane ezinye izinkolo zisehlule yilento ethi thina singamagwala. Mina ngiyakutshela umphathi uyokwenza. Hawu Nkosi yami, angithi ngisebenzile nami. Nangisebenzile. Ngisebenza ngamlungu ngine-office lami. Mangihleli la manje into yasezulwini yayingikhathaza kakhulu. Khona ikhatha beyisihlupha. Manje konke kwenzeke idesk lami la. Khona elinye lingemuva. Makufanele ngihlale nomsebenzi la. Nguthathe lo msebenzi lo wonke. Ngibeke ngapha. Ngibona athi wangiphazamisa nabantu bokubuka. Ngibeke iBhayibheli lami la. Bese ngigqoloza kanje. Uyakhuluma lo khulumayo ungabonwa umuntu obonwa yimi. Umla uyangifundisa. Ngalesikhathi engifundisa le ndawo engigqolozele kuyo ibheke ngasemnyango. Uma umphathi omkhulu engene ungifica ngigqolozele kanje. Afika mengale emva kwalo muntu. I'm talking to you. Anze kanje. Angimnaki ngimbona kancane ngathi uyinto encane. Azathethe aphuma hamba. Kudlula u5 minutes phela uyangidinga ngithi. Abuya angifice ngisagqoloza kanje. Uyabona la ukuthi awukho umsebenzi. Asebenza dala umuntu uhleli neBhayibheli. Umsebenzi maye ucinga ngizothi mayise ngimnakile ngiphenduke nesitulo. Ngimthathele wona ngemuva. Uyayibona le nto yayisho ukuthi angixoshwe. Uma engangificanga kunjalo la kwi-waiting room yasemsebenzini e-office labelungu kuhlela abantu abeze lapha kwa-Department of Transport. Inkinga izitulo zigcwele, i-receptionist ilapha ya. Mabefika bafike size uFaith bese hlala la umlindi. I-waiting room kwakuthetha abaphathi
uthethiswa i-receptionist, awubanaki ngani laba bantu ubase lapho kulama office abeze ku to receptionist bonke beze la bafuna ufaith. Lo jengo oshawe la angisebenzi ngona umsebenzi, abantu bakaNkulunkulu abafuna usizo oluphuthumayo bese nezinkinga zabo engakwazi ukulinda kuze kushone ilanga. Angixoshwanga kodwa emsebenzini, so ngiyayazi inkazimulo yalo uNkulunkulu, ngikulayela yona. Mina kwazi kwabiza ukuthi umphathi wami, umphathi weoffice athi angidisclosele into ethi ayengakaza ayitshele umuntu ukuthi na he is also a Christian. I understand you are a Christian kodwa phela siyasebenza. Angibuya ke ngingaye ezitorini zami, sizoncenga iphakade sisikuphi indlela zokulincenga. Uthi ngikwembatha inkazimulo bese uyolungisa izinto. Uthi uma kunakwenzeka Nkosi kuba ngiyofika phambi kwakho, uma kufanele hlala iphakade liphazanyiswa yilezi izinto, ngiyalincenga iphakade wongenzela indlela uNkulunkulu. Kezwakala bazalwane wami, mina ngiyakutshela uyoyithola ifavor. Mina ngayithola, uyoyithola nawe. Angitholanga ngoba ngingcono, ngayithola ngoba yena uNkulunkulu womusa. Khumbuza lo seduze kwakho ukuthi sincenga iphakade. Besakhuluma lento ephakadeni bazalwane akuhambi noma yini. Kuthiwa izilwane ezihahayo kuloya mendo nakuleya ndlela azikho. Why ke ngikhuluma lento namhlanje? Kule ndlela bazalwane ngicela nomunye akhalele ukungena kuyo. Ngoba lezi zinto esizwa kuthiwa zizodla abantu. Nobumnyama noma ubumnyama noma amadimoni noma yini ezogijima ezoba khona okubaleka abantu. Wena balekela endleleni. Mawuhamba ngalendlela ungesabi. Wena unesethembiso esithi izilwane ezihahayo nezinkonyama aziyukudla umuntu khona, aziyukukhu ngeke yeba futhi ayidliwe into engcwele. Hawu ungangibona ngiphila kuze kube namhlanje ayidliwe into engcwele. Imithi yabathakatha ayikwazi ukuthakatha into engcwele. Inyanga ayikwazi ukungiphosa. Izinto zakho ayikwazi ukudla into engcwele. Ihlozi alikwazi ukudla into engcwele. Noma ungathakatha ngeke ungithakathe. Noma ungahlanganisa izulu lidume ngeke lingithathe. Ayithathwa izulu into engcwele. Ngathi ngiyabona ubungcwele buqoshwa izulu lomthakathi. Ubungcwele iphakade liqoshwa umuthi womthakathi. He madoda kithi sifela kude. Sifela kude. Sasifakaza sibuya khona. Thina sihamba nezimvuselelo sivela kwamhlaba uyalingana. Khona izinyanga ninenizaze kule minyaka. Thina sizazi ngo-2013 sibheke ngapha komhlaba uyalingana. Zingakadumi lazazime emarenke zithi iniphi imali. Sake safika qathatha isigodlweni. La ejozini phansi. Kwasho ukuthi kufika into engcwele. Samisa imvuselelo. Sakhonza usuku olulodwa. Yabekezela yangahlaliseka. Satshelwa abantu basifika ukuthi nyamazi la kulani imkhona kuseduze walomuntu usibanibani onenyoka. Bathi la indaweni ikubusa inyoka yakhe. Sathi awunathi ifikile ke inyoka ehlezini. Eyafika eFaro. KwaFaro eGibhithe yafika zikhona ezakhona. Nayo yafika yayikinsa isiyogingana bafowethu sesiyamilikana khona. Kuyabonakala kuyazwakala. Laba ngiyacela bandla ngicela ukunikhafula ngalento ethi awuhliwa noma ikanjani. Awusuhliwa noma yini. Ubhadane olapha ebusuku ebumnyameni lungakuphosi. Second day yafika igqoke zonke into zawubona ukuthi wagcina yonke into athwala ngayo. Kwathi wayigqoka yonke ophelele imfulampula. Futhi I'm sure ukuthi wayethethuze emadodeni athile. Kodwa yeza ukuthi umbuso wakhe uyanyakaza. Into zakhe akusebenzeki. Wafika ongena lapha emini sihleli. Wabona photho ebusuku akhambe akasihlole ngemini.
ngoba nemicibisho lendiza yemina siyesakhe. Sakhile kusithekeni ngoPhezukonke, sakhile kusithekeni sikaSimakade, sifihliwe phansi kwamaphiko akhe naphansi kweimpaphe zakhe. Usho thina esikholwa uJesu, esinesethembiso esithi ukuphila kwethu kufihliwe kuNkulunkulu kanye noKristu. Usho thina singabasephakadeni sesizostera, sizogoqoza imvuselelo lapha phakathi kwenu yokukholwa methembeni imbambo uSimakade. Wayifitela amakhosikazi nje, wayifitela thina nje, wayirawundela ngihambela nezinganyana lapha ya abantu hamba kwasho ukuthi nje imvuselelo yimisi iziphele. Kade wasala isidumela izulu, thina sivela kodumbe. Izulu elathi masifika laduma labanika lama kwaba purple, isibhakabhaka purple. Purple into engakaze ngiyibone ngalesa ikhathi kuthiwa khona ingqaunqawe ezidla abantu edumbe. Sasilapho naye uBishop lo emncane hade ngihamba ngimdumisela ngezulu, ngenza ukuthi angasabi lutho noma ngathiwa ngiyalala. Devil will not do him any harm. Akayukusaba lutho, yikho ngimisa la liduma ngakhona. Glory to God. Ngoba angifuni ikhawa elishumayela kuphela, ngifuna into ezothi noma intshumayelo ingasekho ithi forward ever, backward never. Angafuni kube khona umuntu odelela ubusha bakhe. Angikhuluma ivesi ukuze angadelelwa ngobusha bakhe, kubiza ukuthi ngimbambe ngesandla ngiye naye la kuduma khona izulu. Babethi abantu yenzani ingane incane, ngithi ngenzela ukuthi kungabikho odelela ubusha bakhe. Mana la liduma libanile mana, ukuze mayibuya khona athi angizukuvuma umuntu nje adelela ukuthi adelele lento ethi ngimncane. Awungazi ngivelaphi, awungazi ngiboneni, awungazi ngibhekane nani, awungazi ngibambane nani, awazi amazinyo angilumulayo aveza ika athi uyabona lapho nginesika ngashawa into ethile kodwa ngiyekanga ngaphikelela ngaphakaphela. Forward church, forward. Manje nalokhu kufa esisathiswa ngakho sikwesaba ngizoqhuma isibindi. Ukholo kunesibindi. Ifaith bazalwane, icourage, isibindi sobuNkulunkulu. Ungathembile amandla, ungathembile ikhwebe. Mawubukeka ubuka ngathi into ongayiphephula nje, kodwa inkazimulo ithi angiphephuleki. Mangithatha kube inkazimulo ukukholwa ukuthi ngiyazi ukuthi akayukuvuma. Othinta mina uthinta inhlamvu yeso lakhe. Kusho into ephephukayo ithi where I'm weak uthi angithi I'm strong. Izwi lisho lithi la ngibuthaka ngithi nginamandla, bese uzwe ukuthi uyaqina lo muntu aye ngokuyagcina insika aba ukhonkolo into engasanyakazi la emile nje ethule, into ethule ethe iphakade lele ilwane ke ihahane ingonyama yiyo yonke lento enizwayo okuthiwa emhlabeni zokwenzakala ukuthi na yonke into esatshwa ngabantu. Ubosho nje uthi hayi iphakade nje baselila kimi angisabi nangonyama. Wayithe nyathela amabhonge ingonyama namabululu. Abona ibululu into ebalekelwa yiwo wonke umuntu, kodwa ezinephakade phakathi kwazo zithi noma ibululu lingakhamisa alikhamisa esihlangana lifaku poison walo. Awusanibonani? Angithi usakhumbulizwa ukuthi sivule yiphi incwadi siqhubeka kuyo bazana. Angizukuvulela ingivesi okade ngekho izolo azi sifunda uHebrews chapter 11 verse 1 to 3. Kezwakala bazalwane, uHebrews chapter mawuthanda ufunde wonke ngoba sizosika iphethini kumaqhawe enkomo, sizofuna uNkulunkulu wabo. Ithinto yini lethenjwayo kuze kuthi ukholwa uqiniseka ngento ethenjwayo yini lethenjwayo. Thina ke bafethu sesikhuluma sibuya nobufakazi. Mhlawumbe safunda ivesi sathemba, sahamba ngethemba, ithemba lasisebenzela. Sesibuya sothi kuyahambeka, iyathembeka lento ethenjwayo. Yethemba ithembekile leyo nto, izovela nakuwe ithembekile. Inikeza ithuba lento, nika ithuba uNkulunkulu. Alibonga igama likaJesu.
ngifakaza ngezinto azenze labanye ke angithi uma ungafakaza ngoPaul bazothi kwakuyileza ikhathi phela oPaul baphile izwe lalingakabi nje kulezi ikhathi nathi sikhona kuzo lezi ikhathi ngithi mina zwani ibululu uhlangana nomuntu onephakade kwasho ukuthi lihlangane nomuntu owalithola iphakade ibululu lake lahlangana noPaul eMelita sanibonana enkonzweni sanibonana emvuselelweni yokukholwa i-version yami ke angithi nanhlupha ukuthi senidebate kakhulu uzothi usuka la ubuye research ukuthi kwakuyibululu yini bese uyabuya uliba lokubamba lo kanti wabubamba umsoco wena uzugeje iphakathi lokuthi hayi mangibheka la kuthiwa it was a python it was into angithi yabo ibandla libambezelekile entweni e-useless engasesi kuyibandla nje elilokhu lithatha igama elilodwa ugeje yonke lento kanti ukuphila namandla kukulento uSathane ukhamke nestrategy ngithi mina ibululu lake labamba umuntu wathethe uyacakasha izinkuni ethi uzoba sumlile godola ethi ngifuna nje ukufudumala bese ngiqhubeka nohamba hawu Nkosi mina ngiyazizwa ngoba bakhona abalunywa amabululu la mhlambe wena la kuluma la shiu poison kodwa ngithe sizomemeza esigodini samathambo ukuthi dry bones live again glory to God mhlambe wehle labulo kusisigodi uyitshela ukuthi unali iphakathi wehla nevesi uliphethe uthi uthe sobula so phathi inyoka zingasenzi lutho wasondela ngesibindi uphethe ivesi kanti into yevesi awunayo iphakade levesi alikho kuwe ngoba lesizukulwane siphethe ivesi kodwa into yevesi ayika amavesi bawaginqa kanje usala wedwa bawaginqa ubona ukuthi kodwa ubuwaginqa nento ngabe usuyinto nawe hey yabo nje ubuwaginqa kangaka ukuba waginqa nento yawo ngabe nawe usuyinto le ndoda yaqasha ngoba kunemgodi kunamamelitha esifike kuwo sithi sizophumula kungasho ukuthi bese sigive up besazi ukuthi uhambo liyaqhubeka kodwa sathi uma sidabule emelitha sithi sixoshe izinkuni sasingayile nokuyohla izona sithi nje sixoshe izinkuni sithi sibasa umlilo kanti kulolu khune engilixosha kukhona inyoka laphuma ibululu lahlala emntwini imina engithi ibululu isizathu abantu abadala bayazi ingoba ngiye ngizwe kuthiwa ibululu akusinyoka emshaya umuntu idlule kodwa ke ngithi I'm open for debate niyabona bazalwane ungayidebatela wena mawufuna ukuyofuna le honto uyithole ukuthi kwangasiyo bese ubona ukuthi usala nani ngenxa ukuthi kuthiwa yahlala uyabona into ekuthiwa yahlala yanamathela kuye kuthiwa bamlindi ukuthi uzawuvuvuka kusho nje obihleli ibululu lalikhipha upoison wonke kodwa kubonakala indoda yalincenga iphakathi awusuka madoda kwasho ukuthi uPaul indoda yalincenga iphakathi kwasho ukuthi iphakade ayesendleleni ayakhona wayelethendisile leli iphakade lanqaba naye umkhombi usamazamiswa olwandle glory to Jesus kwakufanele aphelele phakathi olwandle kodwa iphakade lathi siphelele la eyakhe indaba ayipheleli la iphakade lathumela ingelosi yazomtshela yathi ungesabi Paul anizukufa nokubumela kuya phakadeni lakho mina ngithi lincengele lokho iphakade ukuthi noma uphakathi kolwandle umkhumbi uphahlazeka iphakade lithi noma ungaphahlazeka umkhumbi kodwa wena usukufa lelo vese la wonke umuntu kodwa kushoda umuntu ozothola ubuphakade balo namhlanje sizongcela bona songcela lobo buphakade lobo ukuthi hayi siyalazi nathi Nkosi ukuthi hayi futhi sesibhologile ngalo hayi akuzukufa noyedwa kulomkhumbi kodwa sibabonile sesibatshelile bafa ingoba ikhonto ebishoda ubuphakade bevesi bebungeke evesini esiqinisane ngalo ingakho namhlanje sothandaza into ehlukile sizocela ubuphakade bezwi siliphethe sesiyalazi kodwa siyacela ukungaliphathi lodwa silikremile futhi mhlawumbe siclaim ukuthi lilapha phakathi kwethu
kodwa siyabona lihleli lodwa khonto eshodayo ya ubuphakade balo. Uma lobuphakade balo ungahlala kimi ayikho into engakenza utho. Ubuphakade ke lobo benza ukuthi ibululu lihlale limhlale muthi ngqi bese liukhipha wonke upoison. Mayesuka lithi iBhayibheli balinda bethi uzawuvuvuka lithi kwabonakala engenzeki lutho. Alibonga igama lika Jesu. Namhlanje ebusuku ngizothi into eyakhulumayo inikinele kulomlilo basiweyo ekade ngikhuluma ngawo siqala. Lo mlilo ongagcinwa yilutho. Athi obhalayo athi izwi lika Jehova lidabula amalanga bomlilo. Ngoba sizolanda lobo phakade bezwi elizodabula emlilweni kodwa lona lisurvive. Uma likuwe lizosurvive nawe. Uma likuwe lizokwala nawe. Noma ngathi udabula emlilweni kuzosho lona lithi wena uthenjisiwe. Kwathiwa noma udabula emlilweni ilanga lakhona liyukukusiza. Kwake kwangena amadoda amathathu angena esithandweni somlilo kanti angena nikizwi lephakade. Athi uma engena umlilo wabaswa times 7. Glory to Jesus. Kanti ngena abantu abanephakade bathi mabeyethemba into yabo kwakhuluma iphakade phakathi kwabo. Wena ucabanga ukuthi kwakuyibo nesibindi sabo. It was eternity in them. Lento yathi noma ungasifaka ashiphakade lathi noma ungangifaka emlilweni nangiliphakade mina uNkulunkulu wami uzongikhipha. Uma engangikhiphanga ngiliphakade mina kuyakwazeka. Kabe phethe ukuphakade akekho umuntu ongenalo iphakade ongangena emlilweni. Kodwa noma enalo ivesi ethi mawudabula emalanga abini omlilo ngakusho uthasha begudle eceleni komlilo ashone ngapha aqhamuka seqhamuka ngapha esathi niyabona bazalwane ngishilo thina sifuna ukukubona uphakade. La madoda angena ngaphela bazalwane awagudlanga eceleni bese kuthi abangenalo iphakade ababe baphosile kwathi makuthiwa kuphoswe bona umlilo bameyiseza. Ngoba kunezinto ezisinqakaseza kanti ngoba sinalo iphakade. Kunezinto engeze kunqake nongafika phakathi kwazi uhlala uqalaza mawusufuna ukuphuma uphinde uphume. Sizothandaza sizoncenga iphakade. Iphakade lenza uDaniel angadliwa. Mina ngifuna umbuzo wami namhlanje ukuthi yini lethenjwayo. Bese uthi ke namhlanje lokho kuthenjwayo ubani uNkulunkulu wethemba. Sengimchazileke basalwane. Haleluya. Uye lo besimnika indumisi akachazwa kakhulu uNkulunkulu uyazembula kumuntu. Yingakho uMoses embuza efuna ukuthi amnike igama elilodwa wathi hamba uthi nginguye enginguye ngoba wayazi ukuthi uzovela kaningi ningi. Manje funa dideke mayimnika igama elilodwa. Manje nama ngifuna ukukunika igama nje lalo uNkulunkulu othenjwayo nengithi ithemba lakhe libe kuye nesizomncenga uNkulunkulu waphakade. Eternal God. Ibambe ukuthi uthi nje wena uNkulunkulu waphakade. Uma ezokunika iphakade embize ngalento ofuna beyiyo. Ukuza dedela ukuphakade uNkulunkulu waphakade. uAbraham wamakheli ialtar wambiza kanjalo. Wathi eternal God. Nathi size kulo uNkulunkulu. Ungibanike uNkulunkulu wethemba. It's an eternal God. Ngenzela ukuthi ukukholwa kwethu yakuzwa kuzoqiniswa. Kuzokhanda ukhonkolo into enganyakazeki. Uma umazi ukuthi uNkulunkulu waphakade uyomthola kuGenesis 1 ukuthi wenzani. Ethe kuqaleni uNkulunkulu wayekhona. uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba. Uye lo wayekuphi yena? Wayesekuqaleni. Uqalaphi yena? Ungukuqala. Akaqala ungukuqala. He is the beginning himself. He's not just the God of the beginning, but he is the beginning himself. Angithi into yenza simnyakazise kanjalo onkodwa Nkosi yami. Hawu sanibonana emhlabeni. Sanibonana emhlabeni. Into yenza simbize kanjalo njengoba ngithi ithemba ubani. Yingoba sifuna ukumnyakazisa uOmega manje. Angithi sesiphethweni manje. Angithi sekupheleni manje. Manje simfuna azoba uOmega. Angeke abe uOmega uma singamazange uAlpha. He is the Alpha, he is the Omega, he is the first, he is the last, he is the beginning, he shall be the end.
wena uNkulunkulu wayekhona umhlaba ungakabi khona. Konke kwavela ngawe, ngaphandle kwakhe akuvelanga lutho. Ekuqaleni wawukhona wena uyisiqalo. Wena uNkulunkulu uyisiphetho. Ungukuqala nokugcina. Ithemba lethu likuwe. Wena waqala izinto zonke uzoyifeza. Wena uzophetha athi oshoyo emqonda kahle emnyakazise nethemba kuye athi ngethembile yona leyo nto ukuthi uqalile umsebenzi empilweni yami uzowufeza. Sizonca ngalowo uNkulunkulu ebusuku. Khona kwethu kuzoqiniswa kuye. Nethemba lethu sizolibeka kuye. Njengoba eqalile nathi uzosifeza, uzoyiphetha indaba yethu. Ngayokuvuma siphelele phakathi nendawo. Uzosinikeza izinto ethi asizukuphelela la kuze sihlabelele kahle. Ithi ke lento yami kuHebrews chapter 11 uthi ke lokho kwethenjwayo. Angithi sisalapha nje kuleya part bazalwane ngoba sisheshe sidlule singazwile kahle. May the spirit of understanding accompany you usuka la from now on when you are about to read, when you have to read the Bible. Ngiyamkhuleka ngiyamcela umoya wokuqonda ovela kuNkulunkulu ukuthi uphelezele yilona lokuswela namhlanje ohambeni lakhe lokukhola ze kuthi umefunde izibhalo nemibhalo ayiqonda into ayifundayo sengathi imbhali ngakhuluma nawe. Amen. That's the gift I had from the Father. Ngiyamcela uNkulunkulu leso sipho asimultiply kulendlu. Iholo lakho nje lokuthi uzile imbhala ikhulume ngoba kuyishwa lento eyalotshwayo ethi bayobona kodwa bangabonisisi. Hawu sengibonile pho bese ngichithwa into ethi angibonisisanga bese ethi bayokuzwa kodwa bangaqondi. Athi uNkulunkulu ufuna baphenduke bese manje mina angithi nasizoncenga manje kuncenga siyamcela umoya wokuqonda, spirit of understanding asiphelezele kuze siyiqonde indlela kaNkulunkulu nemisebenzi yakhe nezenzo zakhe nabo bonke ubuNkulunkulu bakhe. Sengiyathandaza ke sengishumayela lento engisho sengenzela oweverse nezo bazalwane. Angithi ke kuthiwa the standard is the scripture. Ifaith vele eyakhelwe ngaphandle kwezibazalwane ingozi. Yiyo le yenza abanye bathakade. Yiyo yenza abanye bathwale ngabantu. Bathi masebethwele bathi noNkulunkulu wathwala ngoJesu awuvela ubuntu yishwa. Ukukholwa okungamile kwiscripture embhalweni. Bathi noJesu wayithwala, uNkulunkulu wayithwala, wanikela ngendodana yakhe naye wayithwala. Manje mawungenalizwi kahle uzoba nenkinga yokumisinterpret. Lizokulahla, lizokukhanda ube inyanga. Ulokhu uthi uNkulunkulu othi sibe zinyanga. uNkulunkulu uyajabula ngani ngiyalihlanganisa izulu dume njengaye. Nawe uyalidumisa nami ngiyalidumisa kanti uyesihogweni. Noma lingahlangana lidume libathathe kodwa kusalayo wena uyekukhaleni kwaphakade. Chibi lomlilo likulindile. Amen. Sisho ngiyilweke lento. Ngithi mina ithi ke umbuzo wami wesithathu uthi bakhona yini abake bayethemba lento yabasebenzela. Sengiyiphendulileke kaningi. Njoba ngikhuluma ngoPaul bephahlazeka nemkhumbi bethatha iplango sekuthiwe umkhumbi uzophahlaza kodwa nizukufa. Bani kuyithemba oPaul balibamba ithemba bayethemba lento ethendiswayo babamba yona benza njengalokhu betsheliwe sababona bephumelela. Alibonga igama lika Jesu. Sengishilo ngathi abafana abathathu bafakwa esithandweni somlilo babamba ithemba lento ethenjwayo yabasebenzela. Alibonga igama lika Jesu yakwazi ukubakhipha esithandweni somlilo namhlanje sishumayela ngabo sizwa amandla. So lento bakhona bake bayithemba so nawe ungayethemba ukukholwa kwakhe kusekelwe lapha. Kuningi every time mawuyofunda iBhayibheli ubothi nje ngisayobona amaqhawe enkolo vele kuHebrews chapter 11 ubabala bonke ukwenzakalana kwakwenziwa into ewubule engqondweni yomuntu. Kwakuyimendo nendlela obongcwele ihanjwa ziwula nezimpumphutho ngathi akasile lo. Kwakuwubula bazalwane ukuthi uEliya abambu izwi likaNkulunkulu elithi hamba ohlale emfudlaneni ngizothumela amagwababa. Engakaza wabona amagwababa ezingela ukudla ezingelela umuntu.
because uNkulunkulu bazalwane ezokwenza something ningesabi namanje noma singezwe into ekuthiwa ikazizwakala. He's the same God yesterday, today and forever. Unguyizolo, nguye namhlanje, kuzoba nguye nakusasa. Asabi ukuthi kuzokwenzakalani. We shall keep that God. Sasiyathandaza. Bayethemba yathembeka. Wahlala wabamba ithemba wabamba ukusho. Ithemba la ngamjabhisa. Wabona amagwaba befika. Emnikeza ukudla abuya futhi nangakusasa. Israel walibamba ithemba wadla ukudla ehlane ogwadule. Akangatshala. Hawu kodwa nkosami ngiyakhuluma kodwa namhlanje. Angijabona sisatshiswa na ukuthi ukudla kuze ukuba khona. Mina nginandaba, mina uNkulunkulu uzokwenza imanga thula nje. Mina bengizonimemele emkhosini. Mina ngizonimemele endaweni ethile eKhenana bafowethu ngoba khonto ezobonakala. Mina kwathi kungekho ukudla ndawo. Kodwa lapha engihlala khona ungacabanga ukuthi isinkwa esadliwa uIsrael sadliwa yibo bonke abantu emhlabeni. Asinanga emhlabeni wonke sana lapha babe khona. Uma iful move sasingasale emuva. Sasina lapha sebekhona. Uma bephinde move ifu benyakaza kanye nefu i-provision yabo yayimuva nabo. Manje asinandaba noma ngathiwa izinkwa zizokuba khona noma ngathiwa ukudla kuba khona noma ngathiwa kuzoba asinandaba. We have got a great God. Bakhona balithemba. Themba lasandula balibheka selavela obala lathi malivela lathatha izinkwa ezinhlanu layihlephula lihlalelwa amadoda awu-5,000 5 bread wondla 5,000 men nezinkwa ezimbili. Uye loyo yilo lelo themba esizobambelela kulo, themba lasendulo. Bathemba kuya bajaphe. Sizoqinisa ukukholwa, sizokhanda ukhonkolo. Wait, that I shall not be moved. Athaba methemba bafana nentaba yaseSiyoni emile ngenakunyakaziswa. Athi noma umhlaba uzamazama, athi kodwa laba bayokuzamazamiswa. Athi njengalokho intaba ihaqa iJerusalem, athi kanjalo uJehova uhaqabanga bakhe. Mangithi intaba yaseSiyoni ngisho ithemba kwangashiwo into eyakhiwe. Kwakushiwo uthi abamethemba bafana nentaba yaseSiyoni. Kusho ukuthi bayaqiniswa bame banganyakaziswa. Usho nje athi bayonima noma umhlaba unyakaza kodwa bona abayokunyakaziswa. Mina uNkulunkulu uzongipha ukudla. Mina uNkulunkulu uzongisurvivisa. Ngangishilo ke lapha enkonzweni ngathi noma kungafika ngatshela uCovid-75 ungakamengezelo loka 25. Ngathi wena COVID-75 ngikufungisa igama lika Jesu. Ngathi ngikufungisa uNkulunkulu wethemba lami. Ngathi awuyukonakalisa esivinini sami. Ngathi ababizwa ngegama lami awuyukubathinta. Ngamfungela no COVID-19 no 25 ngimfungela. Angizokuphalaza gazi mina. Elami igazi liyukuthulula emhlabathini ngoba sekunegazi lathulula endaweni yegazi lami. I have a revelation. Ngizwi nginento into ivalela iphakade ngoba ngicela ukuhlebela nansi indaba ngihlebela nansi into. Izwi nezodlayo, the word carries a percentage portion yobuNkulunkulu kaNkulunkulu. Uyabona nje ivesi elilodwa njengoba ngithi sizofuna leyo nto. Uyabona nje basilokhu sikhuluma silokhu sivalela ama-percent. Lapha kuwe sivalela ama-percent. Fanele uzube 100% God. Kodwa ukuze ube 100% fanele ube 100% faith. Ukuze ube 100% God. Manje ingakho usizwe ukukholwa kwakho siqoqa zonke indawo sithi ayikho into angayikhavile ipackage iphelela ikhave konke. Ake nithi sithandaze ebusuku. Sengivala. Izwi phindulalela. Izwi nezo lifundayo. It's carrying a certain percentage yobuNkulunkulu bukaNkulunkulu. Izwi nezo lifundayo liphethe ipercent elithile laleli phakade esikhuluma ngalo esithi sizolincenga. Mhlawumbe sesinawo amavesi kodwa sesizocela ama-percent obuphakade balo. Liphethe ipercentage yenkasimulo. It carries a percentage of the glory of God. So ngalesikhathi ingakho umuntu noma esanda kusindiswa nje
Yabo kuba khona amandla abanawo. Yingoba usho ngezwe ivesi elodwa kanti linephesenti. Awungani utshwala bunamaphesenti. Bese kuwa ukuthi ashiyana ke. Laba abazalwana abangadilivekanga kahle etshwaleni ngamhlaba engakakholwa. Bafica sebephethe amabhodlela. Biye bese u0% funda. Buka kahle, usungijaja. Buka u0%. Kuze kuba u0% ebhodleleni katshwala nje wena ufunani. Ngoba ukhona uminus before kube i0 qala uminus. Kukhona ubutshwala obukhona. It's just that abuhlanganisa u0. Kodwa bukhona ubutshwala bukatshwala. Bese kushiyana ke ngogologo ke bo. Iye ngokuya ngamaphesenti ekhuphuka. Izwi nezwi bazalwana nalo phakathi kwakho line percentage enkazimulo kaNkulunkulu sizocela yona. Alibonga igama lika Jesu. Balekholwa abasendulo labasebenzela. Usethembisa into othi uNkulunkulu ongajika ongaguquki. Umile ezwini lakhe. Abakholwa nguye abasoze bajapha. So njoba sikholwa uye kule season asizukujapha futhi. Akashintshwa ama seasons, akashintshwa izikhathi, akashintshwa ama circumstances, akashintshwa lutho. uNkulunkulu instead yena unamandla okushintsha izinto, unamandla okushintsha izikhathi, unamandla okushintsha izinto. uNkulunkulu wamisila uye lo ukuba lingashoni. Thula mina njoba kuthiwa kuzoba mnyama uzobona wena. Njoba ngilanda iphakade namla ngilanda ubuphakade bephakade obuthi awusinga yena uNkulunkulu owanika uJoshua ubuphakade bakhe. Kwathi makufanele kube mnyama wathi uJoshua ngeauthority yakhe lingashoni la. Hawu kodwa niyamazi uNkulunkulu wena. Khona uqiniseka ngento ethenjwayo. Kanti ubani lesithemba kuye? Kanti yini lento esiyethembayo? Ithembeke kangakanani kanti? Engani nobufakazi bazalwane. iBhayibheli liyitestimony yokuthembeka kwethemba lethu. Siyathandaza ebusuku. Sobonana kusasa. Ukukholwa uqiniseka ngento ethenjwayo. Kule part ethi kuyiqiniso ngento engabona. Ilento ethi ikhumbula into eyodwa. Kwakungakaze kube khona umuntu owalibona ulwandle livuleka. Aluvulekanga ngoba lwake lwabona before. So iqiniso lalithi akaze kube khona ulwandle oluvuleka phambi komuntu. Kodwa kwenzeka for the first time iqiniso lento engabonwayo labonwa. Namhlanje sekuyiqiniso ukuthi iJordan amanzi ayama amiswe nje ukuthi kungena abantu begcwele iphakade bephethe umphongolo kaNkulunkulu waphakade bafike bama phakathi komfula bama kanje baphakamisa iphakade abaliphethe imphongolo kaNkulunkulu waphakade amanzi athi ngeke sisakwazi ukuya kulabo abasoqoqana ngancane bese laba abantu baqedwe ukwenza into yabo ngoba lo uNkulunkulu obathumeleyo phakathi kwethu singamanzi uNkulunkulu waphakade nathi simi ngezwi lakhe nakuba ngomfula ngadatshulwa nguye ulwandle lathi uye wathi ngibo ulwandle uyena wanginikeza igama manje bayithi njengolwandle ngivula indlela awuNkosi yami nguye lo uNkulunkulu esohlula naye babani ukholwa thatha isihlangu sokholwa. Church, take your shield. We are marching forward. We are marching forward. We are marching forward. By faith, we shall conquer. Sizonqoba. Wakholwa. Sizonqoba. Athohlabelela hlomanini izikhali. Zokukholwa thi ngosomandla. Sizonqoba simeni ngeenyawo so. Uye lo uNkulunkulu waphakade. Uye lo uNkulunkulu wasenza lezo imangaliso. Kwakungathi amanga engakakwenzi. Kodwa ngamhla isekwenzile sekuthiwa yiqiniso ukuthi wakwenza. Engakakwenzi kwakuthiwa amanga yikho leyo nto. uNoah ekhanda umkhumba bethi unamanga yikho leyo nto. Akholwa akhomza umxolo zona la. You are being foolish ngoba kubona kwakuyiqiniso elingabonwa manje mali ngabona liba manga kwabangakholwayo.